UMthandeni Manqele usesukume nento akangayenza noma afisa ukuyenza kwiDombolo FC. iDombolo FC i-team yalezi nsizwa ey'cula umaskandi ey'dlala isitokfela samadombolo. UMthandeni uthe into akangayenza kule team njengenkosi yabo engathatha unumber 10 awunikeze into encane ngoba vele uyena istar. Bese ethatha uThibela noTumakahle ababeke epalini bevimbe inqunu. Bese egunda uNjoko impunculu. Bese ethatha uKhuzani ambeke ngaphandle ayohawuza khona. Bese ethatha ubaba u-Ali Mgube ambeke ngaphandle kube uyena shoshovu esizophika amagoli aze afuna ukulwa. Ubese ethi yena bese ey'hlalela ngaphandle ay'pholele njengesikhulu sabo waze phela leli iqembu likaMotsepe. Abantu bahleka behlekile behlekiswa ile post yaMthandeni kuma-comments. Abanye bathi uMthandeni akangabi isikhulu, akabe umfana olanda ibhola, baphinde babe sebembiza ngongunguyana. Base bethi athathe umshovo abe yilamadoda la agijima nohlaka uma umdlali elimele.